Luya kithi mpisholo sithemba ukuthi niyaphila. Kuvamile ukuthi sizwe abantu becikoza bethi ubuKristu into yabilungu. Kodwa mawufundisisa kahle iBhayibheli okuyona foundation yobuKristu akunjalo. Yebo ke ubuKristu basuka kwa-Israyeli baqala e-Europe base befika la sebefika sebumbethe ubuYurophu. Kodwa mawubuhlubula ubuYurophu usala nje neBhayibheli neziqalo zakho uyabona ukuthi akunasimanga. Ngishiso yini lokho? Siqala inyanga kaJulayi okuyinyanga ebandleni elikatholika yegazi eliligugu likaJesu. So ebuKristweni eBhayibhelini kanjalo nasesintwini igazi libalekile. eBhayibhelini Genesis 9 verse 4 no Leviticus 17 verse 11a kuthiwa impilo yento noma impilo yesilwane noma impilo yomuntu isegazini. So igazi libalekile. Nasesintwini igazi liyinto ebalulekile kakhulu. Kodwa kakhulu ke eTestamenteni Elisha encwadini kumaHebheru athi uJesu noma athi umbhali ka verse na 18 isivumelwano kungenwa sona ngegazi. Abesethi ka 22b ange chapter 9 lo ngemshoyo abesethi akukho ukuthethelelwa kwezono ngaphandle kwegazi. Angithi noJesu beshilo abathandi lendebe yegazi lami lesivumelwano esisha esiyakumanjalo ukuze kuthethelele izono zabanike. So into ehambisanayo. So igazi nasesintwini likhona. Uzothi omunye ke hawu manje nakuthiwa nje uJesu angena ngakegazi lembuzi nelamathole kaphangela akho angena endaweni engcwele phoni nani sahlabelani ngoba nanso ke indaba ke igazi masihlaba thina sihlabela ukuthethelelwa izono. Kodwa indlela yokuxhumana is a form of communication nabakithi laba bangasekho asebesitheziwe. So akulona igazi lokuthethelelwa izono kodwa igazi lani lokuxhumana. Igazi ke kodwa la kufana khona futhi igazi ke lozivumelwano. Uma umntwana ezelwe ufakwa emndenini ngembeleko kuchithwa igazi ukuze angene emndenini. Kanjalo kuningi okunye singakubala ngisho seshada umuntu kuvunyelwane phakathi kwemindeni ukuze imindeni ihlangane yombili. So indaba yegazi bafowethu iyasihlanganisa. Sengathi ngalo July sithi sidumisa igazi likaJesu kodwa sibe sibonga ukuthi igazi liyasihlanganisa noKristu, liyasihlanganisa futhi njengabantu bakwantu. Qaphela ngisho ukuthi amaZulu thi abantu.